Sawubona, ake sithandaze. Baba wethu eyingcwele nanguyise weNkosi yethu Jesu, nasekuseni sikunikeza udumo, nasekuseni asimbonanga onjengawe, nasekuseni uNkulunkulu ophilayo wena wedwa uyakhazimula njengelanga. Siyabonga sithandwa sethu ukusigcina nanokusipha amandla. Baba siyathandaza egameni likaKristu Jesu. Baba zonke izibusiso ozibekele thina, Father we pray ukuba zehlele kuthina ngegama likaKristu Jesu. Baba sizongqongqoza nasekuseni ukuba Jehova usivulele iminyango yempumelelo. Sizongqongqoza Jehova ukuthi nasekuseni konke okwethu kuwele kuthina ngegama likaKristu Jesu. Father we pray ukuba simakade izitha zethu zingafi zingasibonanga siphumelela. Baba wethu uthembekile, we pray ukuba wena Jehova udeke itafula ebusweni bezitha zethu ngegama nangegazi likaKristu Jesu. Baba bonke abasifisela okubi, Baba asithandazele ukuthi bafe, kepha sithandazele ukuthi wena Jehova uzambule ngempumelelo yethu egameni nasegazini likaKristu Jesu. Father we love you, we appreciate you. Father we bow upon your name ngoba wena uNkulunkulu omile njalo, ubaba onamandla. Nasekuseni uNkulunkulu oyingcwele philisa lo olalele lo mthandazo ngegama nangegazi likaKristu Jesu. Baba owulalele njengamanje isidingo sakhe siyafezeka, olalele lo mthandazo njengamanje I prophesy phezu kwempilo yakhe zonke izicelo zakhe simakade wena Jehova usuyizwile ngegama nangegazi likaKristu Jesu. Father I pray I release the blessing phezu kwempilo yakhe ngegama Kristu Jesu. Abacela imisebenzi, Father I pray ukuba imisebenzi babusise ngayo. Abacela ama promotion, Father I pray ukuba Jehova babusise ngawo ngegama nangegazi likaKristu Jesu. Baba wethu namandla, abanye banezikweleti abazi ukuthi bazokwenza njani. Father release funds phezu kwempilo zabo egameni likaKristu Jesu ophila. Baba nezikole ezivuliwe, abanye banenkinga nabantwana ukuthi bazoya kanjani esikoleni. Father release amandla emali phezu kwempilo zabo egameni likaKristu Jesu oyingcwele. Baba sikunikeza udumo, wena Jehova uNkulunkulu ongenakulinganiswa nalutho, wena Jehova unamandla phezu kwezinto zonke. Father we give you praise and honor ngoba ungubaba olufanele impela ukulunga. Baba siyabonga namanje kuyenzeka egameni likaKristu Jesu. Baba namanje iminyango yempumelelo iyavuleka ngegama likaKristu Jesu. Iminyango yemali iyavuleka, iminyango yehealing iyavuleka. Emajele we pray simakade ukuba wena Jehova uzibonakalise kubantwana bakho, revive ingqondo zabo as your word say on the book of Philippians. Moya engcwele ithi mayiguqula ingqondo yeni ibe yintsha. Moya engcwele Father we pray ukuthi khona manje ingqondo zabo ziyashintsha egameni likaKristu Jesu. Baba busisa lona nalona nalona naloyana ngegama likaKristu Jesu. Ubenzele umusa baba uthembekile, ubenzele ubele kukho konke mona manje, uvele njengeNkulunkulu onqobayo, uvele njengobaba omile njalo egameni likaKristu Jesu ophilayo. Father we appreciate you, Father we give you glory in the mighty name of Jesus Christ. Atobhala kahle ngethembile ngempela yona lonto ukuthi oqalile umsebenzi omuhle empilweni zethu uye yedwa namandla okufeza. Baba uthi uMaria ngelinye ilanga konke akushoyo anokwenza. Father we pray ukuthi khona amandla konke okushoyo ngempilo zethu sikwenza. We pray and we prophesy ukuthi khona amandla konke oyokhuluma nathi siyokwenza egameni likaKristu Jesu ophilayo. Father we receive indaba evela kuwe in the mighty name of Jesus. We receive healing, we receive izinto ezintsha ngegama likaKristu Jesu ophilayo. Let the church say amen and amen. God bless you.